Mihla namalanga, mhlawumbe abanye baze bathi uNkulunkulu akaphenduli okanye akangizwa mina emkhulekweni. Mhlasimpe ngizwa ukuthi engathi ungajula kakhulu emkhulekweni, khona uNkulunkulu ezokuzwa nawe. Esikhathini esiningi sike sinake iy'nkinga zethu esinazo, sikhohlwe ukuthi sibusiseke kangakanani ngokuba uNkulunkulu usasigcinile kuze kube yinamhlanje. Ngiyabheka bazalwane, namhlanje mhla 16 June, bhedeka sisiphilile shani, akasekho emhlabeni. Ngabe ukhona la, ngabe uyahlabelela, agide agide kube mnandi, umbone ukuthi uthokozile ngokuba la. Besingabonga ngani-ke thina baba uNkulunkulu ukuthi usasigcinile namhlanje nisamile la, noma siphezwa umkhuhlane, umkhuhlane into edlulayo bazalwane, kodwa besingambonga ngani uNkulunkulu esenzela umusa ongaka wokusigcina, sihlenga, silondoloze, sisuka konyulenze size la. Wasigcina uNkulunkulu, wasivikela ey'ngozini zomgwaqo. Besingambonga ngani bazalwane? Kuncane, ngiyazi mhlawumbe omunye uzothi eyi yabona-ke sesizokhokha. Asikhokhi bazalwane, asikhokhi, siyanikela. Sinxusa ubaba uNkulunkulu ukuthi aphinde futhi asivikele mase sibuyele emakhaya. Siyamnxusa futhi ukuthi la okonakele khona eshiye khona ekhaya bakangenelele. Engasho ukuthi isandla sakhe asifinyeziwe besingesindiso bazalwane. So ngiyacela-ke, angizithi nje nokuningi, sicela umnikelo bazalwane. Ngohlabelela kahle, ngicela phinde ngihlabelele futhi abazalwane bethu bezonikela. Ngiyabonga. Cover me, my Lord, oh cover me. Oh cover me. UKapteni uNdu uzosithulela umgomo, angiwuzwanga umgomo. Kodwa mina angiwuzwanga bazalwane, uzwe angiwuzwanga. Mina nguzwile, ngiyibonelile nje umgomo, indlu isakhiwa. Indlu isakhiwa. Bazalwane, sisakhiwa abantu abasha. Uma sila kulo June 16 sizokwakhiwa kuhle umntwana olalelayo. Amen bathandekayo. Uma umzali ethi ungayi endaweni zasebusuku, usho ngoba uyazi yena, uyayazi lendlela udlulile kuyo. Lalela-ke nawe, isakhiwa sizokwakhana. Ngithi bantu abatsha, sizokwakha abantu abatsha, bomama, ngithi indlu isakhiwa, sizokwakha laba. Amen bathandekayo, ngoba laba basebekhiphela ibhantshi ngaphezulu, sebakhekile, ngizosho njalo. Isakhiwa indlu, asibakheni. Mayethi umama yeke ifoni, akusesona isikhathi sefoni. Wena shiya ifoni ufunde, imfundo ephambili. Amen bathandekayo, isakhiwa indlu. Amen. Iyavama ukwethuka, yeah.